Alright, ngikubingelele-ke mthandi wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala okuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwegama Kebula i-Orlando Pirates-ke engena nje manje udaba oluvelayo kuthiwa-ke Orlando Pirates isiqalile iyayilungiselela ukuthi-ke ikwazi ukuthi-ke ithathe i-league noma iwine i-league ka-2025-2026. Orlando Pirates kubikwa ukuthi-ke kunabafana abancane from i-MDC njengamanje ezilolonga nabo uSeth Green oyi-striker, kanjalo-ke noMpho Mphatime naye-ke futhi-ke ogijima kuyona-ke i-MDC yayo-ke i-Orlando Pirates. Kubikwa ukuthi-ke namhlanje ngoMsombuluko i-Orlando Pirates ibikade i-trainer nalaba badlali okungenzeka ukuthi-ke mhlawumbe i-Orlando Pirates isibapromotile labadlali ngenhloso ukuthi-ke ibalekelele bakwazi ukuthi-ke bawine i-league ka-2025-2026. uMpho Mphatime kanjalo-ke noSeth Green abagijima kwi-MDC impela-ke bazilolonga nayo i-first team ye-Orlando Pirates-ke. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo, nisale kahle.